Ababukeli Bethu bayaphawula ngobuholi obusha be-Democratic Alliance. Siphinde simbongele uJohn Steinhazel ukuthi aphinde abuyele esikhundleni ihlandla lesibili. Lokho kusho ukuthi i-DA babonile ukuthi hayi kunegalelo umsebenzi wakhe ukwazile ukuthi awenze. Angiboni kodwa ke msakazi ukuthi bangakhona ukuthi basuse i-ANC ngoba ibukeka inamandla kakhulu. Uyazicabangela nje noma kuyisifiso kuSteinhazel nokakushoyo akulula ukuthi bangathola amavote angaba u50+1 njengoba kwenzakala kanjena nje. Uma ungathi uyabheka omasipala abaningi ababambisene i-DA namanye amaqembu akukho ukuthula noma akukho ukuphathana nokuphathisana kahle. Kuzoba njani uma ngabe sekukhulunywa ngo-national? Andiliboni ituni sasasekuqala elinoqhuba i-ANC bayazisikolisa. I-DA isigwaze ngowawo yabona ukuphuca i-ANC amandla u-2024 ayi ngeke sakubona ngoba ihlulekile ukukhetha ubuholi bona manje ngiyabheka ubuholi obukhethile akukho umuntu omnyama ngibone nje umuntu oyedwa. Lokho kuzokwenza ukuthi abavoti abathanda i-DA bebe nongabazane ngo-DA ngoba kuyacaca ukuthi i-DA ngempela inhlangano yabelungu. Ababukeli bethu baphawulile-ke nakamanye amakhasi ethu ezinkundla zokuxhumana. Umpilozwane uthi i-ANC isazokwehlelwa amandla kodwa iqhubeke ibuse. I-DA isazoba yilo iqembu elizoba elikhulu kulawo aphikisayo. Inkinga yayo ayifiki ezindaweni zasemakhaya ukukhankasa, kanti ukhongolose usuke usushayela isipikili sokugcina umuso onxanxa ogogo ukuthi bavotele yona. uJobe Sithole uthi msakazi, ANC angiboni okuzoyiphazamisa, seyehlule njengoba isolwa nangenkohlakalo kodwa phezu kwalokho ayenziwa lutho, bavele bagubezela amahlazo ayo engathi akukaze kwenzeke lutho. Mbukeli, thumela umbono wakho wevideo ngoWhatsApp ngesihloko sosuku ku 071 670 2548.